lento ifana nalokhu kwezingoma uyabona bengabe ucula igospel bese ufeatureisha umculi kaMaskandi kwigospel yakho. Ubuhlakani lobo ke thina nje esihlakaniphile siyabotha uhlakaniphile because usengena kwenye iindustry and ungena kwenye market. So into enhle kakhulu uthi mawucula igospel bese mawuso ufeatureisha umculi kaMaskandi noma uculi gospel ufeatureisha umculi we hip hop depending ukuthi uzokwazi ukungena khaxa ngendlela omfuna ngayo. So kuhle lokho. Ngokunjalo futhi mawucula uMaskandi uzofeatureisha igospel. Kuhle sasibabona ondidane babekwenza. Yabo umehluko igospel noMaskandi bacishe babe sezingeni elifanayo ngokwelento ngokwejen ngokwe level bacishe babe sezingeni elifanayo. Because khona bacula begospel kodwa uthi mawuthi uyaphuma mhlambe uye Cape Town uduma impela KZN naseGoli sometimes but Cape Town akadumile. Mhlawumbe uMaskandi udumile KZN kodwa mhlawumbe akadumile Cape Town akadumile eMpumalanga. Uyabona sometimes futhi ukuthi akadumile even lanje kulamaza aseAfrica. Kodwa mawusuthatha isinqumo sokuthi nguMaskandi sengithatha isinqumo sokufeatureisha uAKA hayi lapho uyanyusa ngempela ke izinga unyusa ngempela because usuyo ngqongqoza kwenye marketing ungqongqoza ungena ngaye lo muntu njengoba ubone lo bengena ngoba gospel nawe uyongena ngaye uthi okay sengifaka uAKA usuthatha uMaskandi usuyokwenza amakhaladi ukuthi aka understand khona uMaskandi bese yawusinela bese yawuculela amanye athi ayasina ubhimpe kodwa usufakile lapho and nizoyikhumbula lento bakhona abaculeke bayenza ilento ibaphi laba yini Black Mambazo. Uyabona iBlack Mambazo kudala uyabona into eyayenza ifeatureisha abantu Black Mambazo uDolly Parton noma ubani ukhona umculi waphesheya. Leyo nto iBlack Mambazo nanamanje isebalazweni ngoba akulula ukuthola ifeature iphindi feature masuyitholile ingene ikhaca akulula kodwa iBlack Mambazo yakwazi ukuthola umculo waphesheya bangaphosisi uDolly Parton mangiyironge ningitshela yakhombisa ukuba kwenye level nangempela sikhi sicathamiya esafica iBlack Mambazo. Ngibonile futhi lokho sekwenziwa umthandeni igcokamelisha efeatureisha uLwandle Nkulu udominatile kulomculo abawenzayo yabo kodwa ukusuka kwegcokama lithatha uLwandle Nkulu lizomfaka kuMaskandi afike ulwa angene khaxa kunyusile uMaskandi hayi kancane kakhulu futhi lasuka igcokama lalanda lentokazi lekuthiwa uMahu lamuthi khaxa bafethe ngikhumbule mina ngikhuluma iqiniso mina yabo lamuthi khaxa Maskandi befika uMahu wafike wangena khaxa ingoma yavela yandiza kakhulu iyodwa leyo nto isho amandla because into uyisusa la uyibeke la uma usayenza wena into lapho ukhona usuke usadila nemarket elingene naleyo level or naleyo genre kuyona kodwa mawusu invite omunye umuntu ukuthi akangene usuka wena usuthi mina ngiya like I'm blocking the ceiling manje sengilanda loya ngaze uzokwazi istress obanaso ukuthi uzokwazi ukungena ingoma ithando beke bangena yathanda into ingoma hayi lapho usukuwinile sokuyinkunzi lapho and iphupho lami mina ukuthi ngelinye ilanga abaculi baMaskandi ngelinye ilanga bamfeatureishe umculi waphesheya bafethu uyabona bangathiwa khona inkunzi ngelinye ilanga ezofeature umculi waphesheya odumile kaMaskandi kuyobe nisiphakamisile bafethu kobe nisiphakamisile bafethu ingakho mina ngithanda ngisha ama actors asuke actor mase ngiwabona ese actor phesheya kwezilwandle ngivile ngijabule ingakho mina ngithanda ngisho umculi bakuthiwa umculi uyocula phesheya uyacabanga mfethu uzoyabocula phesheya kwezilwandle ucula uMaskandi ufeatureisha uChris Brown mawucabanga manje ngene stadium phesheya kwenzakalani mawucabanga abantu abakubukayo ukuthi uChris Brown ukwazi ukungena khaxa emculo kaMaskandi uyuthatha umculo uyubeke phezulu bafethu singasaphothani ngena sidingo
kunezinto ekufuna sivumane kuzona sincomane njengoba mina ngisebenza ngeqiniso mina uyabona nje ukhuba indlela ahlakaniphe ngayo leya ntayinzile yokuthenga itruck inkunzi leya futhi uyabona ukuthi uBinsi Mandete uyabona umthandeni into ayenzayo ukulanda ama-genre athi abazofukula uMaskandi awufukule ngempela baba uMaskandi sekusele kancane manje ukuthi udlale kwi-Metro FM sekusele kancane manje udlale kwi-Metro FM uMaskandi sekusele kancane manje ukhumbule phetho uMaskandi bavalelekile abakwazi ukudlala ngisho ko-channel O uMaskandi kodwa uma ngabe kulokwenziwa lama feature uMaskandi sababona ko-channel O yabo and asafuni manje makumenywa abaculi bethu bamaskandi bamenye ngoba kuthiwa baya kocula mhlambe ehall thizeni noma bayoculela ama guest thizeni phesheya sesifuna abaculi bamaskandi mabe yaphesheya bayeli festival baba ekuzothiwa kuyona khona o Doja Cat thiwe khona o Lihana sibone ipost inomculo wala kwipost kwi-line up sibabona uDoja Cat sibabona obalo muntu uRihanna sibabona uBeyonce isho bani omunye sibabona uBeyonce sibabona uChris Brown mase ngiyalibona igcoka ngithi awunansi le poster ngimbona uKhuzana ngithi awunazi ezami madoda nazi ezami uyabona sifuna liyonto makuthiwa umculo uyaphesheya sifuna liyonto ukuthi igcine kufikile liyonto izoba lula bafethu manje izobhilivela kulento yama feature ukuthi iyawuphakamisa umculo kodwa emqondweni makusakhona into ethi feature umculo uyawehlisa kusafuna si-educate nini lapho bafethu show me looking back safuna si-educate nini lapho baba safuna si-educate ingakho mfethu ngisho empilweni uyabona empilweni ibhizinisi lakho maselikhula kakhulu phakathi sometimes uyamdinga umuntu ofunde kakhulu noma ungafundile wena ozokwazi ukukwenzela ngaphakathi nje i-administration and everything sometimes for ukusebenza abantu abaningi bethu abamnyama la besebenza khona kunabelungu that are involved kuzonke abantu abasebenza kusona yabo ukuze ube nemali uyalidinga olunye uhlanga lifike nalo ngeskill salo ufukulwe wena uyabo so nje bafethu ukuthi mina angiyincome kakhulu le yegcukama angayeki leyanto iyasiphakamisa leyanto leya iyasiphakamisa leyanto yama features wakhe angayeki ngoba unekhono lokuthi yena ne feature bavele bangene khaxa ukhumbule umculo ngikwazi kakhulu mina umculo ngikwazi ukuproducer umculo ngikwazi ukulalela umculo ngikwazi ukuzwa into eshodayo bese ngiba nesibindi sokungachimi uyabona bafethu mangincoma anokwazi ukuthi ngincoma honest ipower ngeke izingivumele makuthiwa mina ngiyachema ngelinye ilanga mina mawungizwa ngincoma uKhuzana okwazi ngiyancoma mawungizwa ngincoma igcuka melihlo okwazi ngiyancoma mawungizwa ngiyala okwazi ukuthi ngiyayala ngiyafisa ngelinye ilanga ngimbona uCasper Nyovest efeaturishiwe nje angene ngayo lento yakhe ethi ayibesa hip hop party kuMaskandi ngiyafisa ukubona kunabelungu bodwa le South Africa i-festival yabelungu kuvele ngene uMaskandi ezoperforma kwi-festival enabelungu phakathi athi bengena uMaskandi angene nale feature le livele idume zithi ukuphakama lokho